Awu ngisize moya ngcwele. Yo. Sesizo umoya ngcwele. Ne, hayi asiqale. Sanibingelela bazalwane igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Thank you so much for tuning in. And I'm hosting UST uDlamini. Siyabonga kakhulu bazalwane. Thank you so much. Hlezi kuyintozo ke kithi njalo ukuthi masithi hayibo singapha ni sijoin. Siyabonga kakhulu bazalwane bami igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. But before we start ke since this is a Christian platform, if umzalwane ke ola I can assure you usendaweni right kakhulu yonke into ethinta umzalwane ethinta ibandla ethinta umphakathi njalo yikho khona la usendaweni right kakhulu asimile ngezambulo kuphela la iningi into esikhulumayo la izinto ezibalekile ethinta the body of Christ, you know, the preaching of the word nalo liyashungela khona lana siyambonga uNkulunkulu kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yes, siyabonga kakhulu bazalwane. Before we start, ngicela ukuthi ke sithandaze ukuze yonke into esiyikhulumayo sikwazi ukuthi it is in line with intando kaNkulunkulu. Baba wethu ingcwele siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We honor and we love you. In the name of Jesus, we pray, mighty Father, ukuthi before siqale kwalezi inkulumo sikhulekela umusa wakho mawusigcwalise kule ndawo usifihle ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Moya ngcwele, we pray, Father, cover us uNkulunkulu namandla nalo lonke izwi lizokhulumeka kule ndawo mangabe nelilodwa eliyowela phansi lonke malithola indawo enhlizweni zethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Must be. Uyafila. Guys, Thank you so much ukuthi masithi hayibo awusivakashele ufike sibonga kakhulu nakulabo abaqala ukubona mhlambe ngiyazi ukuthi abanye sebakujwayele lapha ezinkundleni zokuxhumana mhlawumbe usiphi introduction yakho. Yebo, igama lami uThobile wakasibiya, originally born and bred KZN kwaNongoma. I grew up endaweni yaSolundi. Kwanongoma kufuna Kwamusi. Sorry. Kwamusi halfway nje between Nongoma noLundi. Halfway between Nongoma noLundi. Yeah. Okay. Hayibo mina phela ngikhulele kwaNongoma kancane kodwa. Yes, akwazi kahle Nongoma. Yes, so nje ngiyabona bomazi indawo khona kuthiwa iwa Holinyoka. Yes. Lapho kwenkhule kahle nakoDabhasi. Njalo hayi indawo Ngiyazi kakhulu uDabhasi, udume kakhulu uDabhasi. uDabhasi phela ngeke ukuthi wazi noNgombe uDabhasi awazi. Kanjani? Akeke. Yabo so ngihlalele kancane kwaDabhasi Holinyoka nasendaweni ekuthiwa iseKenan. Ngasesibhedlela. Yes, so ngihlalele kancane khona. So siyambonga uNkulunkulu ke masibiye ukuthi ube nathi la. Namhlanje ngikubizile la ngifuna uzokubuza kahle. Ngifuna ukubuza. Ophendule lesi screen sakho lezi ukuze singasidisturb. Ngoba angifuni ekhuluma ebelokho ezibuka lapha. Ngifuna ebuke mina. Yes, ngikubizile lapha namhlanje. Uthobile wakasibiya. Mbone kaningi lapha ezinkundleni zokuxhumana. Nini nje, I think you were one of those who were advocating for isambulo sika Babu Enigma. But later on, as much as guys, Scansali, Lindo 12 unyewe. Manje, as time goes by. But again, mhlambe it's fine. It's ingakusheshi ngikise lapho. Ngifuna ukuqalisa la ekutheleni ukuthi kuvela uBabu Enigma avela ngezambulo ngezinto ezithunye inkosi njalo. I think abantu abaningi bangimisamprithile mina somehow when it comes to Enigma. Bathi mina Enigma ngiyamzonda njalo. Ni bazalwane niyekana manga.
mina ngumzali ngiyakholwa mina yabo ukuthi ngivele ngizonda umuntu ngisho ngathi umuntu ongonile hayi ngizonda umuntu wenigma ngemzondi kuphela bekuba ukuthi masiveza la khona noma uthi ufuna ukuthola iclarity about something and then nina niyithathe niyiphendukezele niyenze iattack of which abantu abangekho right yini but ke noma ngangithuka sendaba leinhlamba zena isanamatheli lawo akusina king so I think enye izinto ke na bazalwane bekuyinto ukuthi uma uquestiona ukuthi hayibo yenza kanjani into eso ku inline kuphi nezwi likaNkuluNkulu then bayithatha bayiphendule ke hayi wena uyamzonda uenigma wakwenzana uenigma njalo njalo but ngifuna namhlanje ukukhuluma ukuthi mhlambe siyiqale siveza ubuhle bezinto eziningi ngabe sengathi i-episode yokuzo attack uenigma kodwa ngifuna nje ukuthi siveze si-expose iqiniso about the whole thing yini le obukade uvumelana nayo noenigma all along ukuthi insindiso ngakhulela kahle kahle ngikhulele efamilini ekholwayo okay ekhaya I was raised by ugogo uyakholwa ugogo abaziyo indaba zaseMethodist ugogo wami unoBhayibheli umuntu obehosta even abafundisi ekhaya umuntu nje wenkolo so I grew up in that environment ngakhula but ngithe mangiqeda isikole ngashintsha ngathanda laba charismatic churches because around ngisase teenager bekunokufika abo pastor NJ sithole babeka amatende so insindiso yami kahle iqale lapho ukuthi ngikwazi ukuhlukanisa ukuthi lana uJesu yini kwenzakalana so ngaqala ngayincela lapho ngakhula then ngahlubuka ke esontweni lasekhaya uyihlubuka nje lento yokuba ihlubuka into endala ayihlubuka impela yafika inkemba ukuthi so ngafika ngapha ngajoina wona lawo masonto lawo kwaze kwaba 2013 ngasindiswa wangilanda uJesu la ngilande khona so khona manje ngizothi ngina 11 years since ngisindisiwe yes bengiqala last year ukuthi ngizwe umuntu othi ubona uJesu live bengiqala it was a first experience bengiqala bengiyezwe eBhayibhelini ukuthi kuyashiya ukuthi bayofika bethi nangu ngapha but it has not been my reality akazi be reality yami so last year waba i reality yami ukuthi nangu umuntu uJesu how yazi if lo muntu bekaseThekwini mhlambe yabo bengeke ngenze lutho ngalokho but I thank God ukuthi I'm in Gauteng this person ula eGauteng hey so mangimbona lo muntu humble man ubuke umuntu o reachable yes ubuke umuntu o humble so uthema kathola iattack ukuthi une case I felt like oh no I'm free angenzi lutho maybe this would be my chance ake ngiye lapha ecourt ngiyusupport omunye umzalwane yeah so that's when the experience started omunye umzalwane uyangibuza ukuthi njengoba sophikisana noenigma manje uqale nini ukubona ama true colors uqale nini ukubona ukuthi ngathi khona into engahambi kahle yeah so ngiye ngaya khona lapha ecourt then ngababona nobabamotha then ngacela inamba kababamotha ngahamba ngaya esontweni labo ngiya laphana njalo ngoba ngiamazed like I want to see ukuthi umuntu ovakashela uJesu umuntu onjani nami ngiyafisa
nami ngiyafisa ukuvakashela uJesu nami ngiyafisa ukubona uJesu hlezi sikhuluma mhlambe ngifana noThomas ngikholwa ngokubona Yes. hlezi nami ngiyafisa uJesu akangifikele nami ngilele or yabo. So I want to learn something from this person. To me it's like usho ukuthi ungcwele lo muntu lobo ungcwele lobo esifisayo usho ukuthi uyabahamba because how else, because iBhayibheli ngitshela ukuthi no one has seen God and lived. So onjani lo muntu, like I was curious. So ngaqala ngahamba kwaba uDecember ngabuya ngayekhaya, ngabuya January kwaba no funeral ekhaya January angabe ngisakwazi ukubuya. February ngaqala ngaya esontweni leli seSprings. Ngifuna ukubona nale nto yeholiness. I've always been hungry to understand ukuthi. In fact, I wanted to move from the level ebengikuyo to another level. Yeah. Kuba ikholwa nje eli basic. I felt ukuthi ngibasic. So uma kunento ekuthiwa iholiness, there's a church but holiness church. So ngifuna ukubona. So ngaqala ke ngahamba February. Uattenda la epasontweni. Yeah. Okay. So first time ngifika lapha brother lo I'm not sure ukuthi ndifune ngisho camera na. Khululeka. Isho. But ngaqala ukuvuleka amehlo. Ngaqala ukuvuleka amehlo ukuthi kusho ukuthi it's just an ordinary person. It's not what I thought. Yini le kwenza ufile ubone kanjani? No. Wafika wangicela ama number. Okay. And I thought mina njengoba sazi ukuthi umuntu mayecela ama number isibadala. So engqondweni yakho kuba nezinto eziningi ezihamba. Yeah, true. Uthi hayi akade ngifuna delanga leli simithe ecourt angitholanga ithuba lokucela ama number, ngize ngawabuza nakuGoogle lokho ama number wakho wathi akanawo. So wacela ama number lapho. Okay, ngangambuza nami ukuthi uzowenzani. Nga-assume ukuthi ngoba uye wathi ngizwile bangitshela lapha ecourt ukuthi une channel, ne YouTube channel. So nga-assume ukuthi since bamtshelile lapha uthi uzwile ecourt ukuthi ngine YouTube channel, kusho ukuthi ufuna ukubuza something about YouTube channel. Oh yes. Ngasitshela lokho bekuyimvuselelo, so ngamnikeza ama number the following day emini sekukhanya. Okay, waqhubeka wahamba isikhathi. So ngilo ngiyalalela but mangilibela ngihamba esontweni khona manje izinto engizinotisayo. Khona manje izinto engizinotisayo ukuthi the type of fellowship. Okay. My picture of holiness that I had in my mind. It's not what I'm. It's totally different from what you see. Yeah, it's not what I'm seeing. Why? What is it? Is it the way, the dress code? You know, how they sing? Like, what is it? It's not really the dress code. Remember, umuntu ebengimbheka kakhulu emehlweni. Uyu brother umuntu ebengimbheka. So I noticed one thing ukuthi lento ayishilo nayo ukuthi akafuni abazalwane beze kuye. So I noticed that thing ukuthi lo muntu akana la esontweni akana smile man, angazi ukuthi ngizoyichaza ngithini. I see. Akanawo that thing. Unokuba strict. The only time esimbona khona makahleka is when our Chris network sikwazi ukubona ehleka, but in reality angithi we can do anything behind the cameras. Yeah. But in reality uthi umpostoli Paul, follow me, imitate me as I imitate Christ. Yeah.
So if umuntu yena azothi abazalwane like abazalwane bangasondeli kuye ufuna abazalwane they can just shake his hand phela abazalwane bengasondeli kuye. For me now that's like I Adini na besinifuna ukusondela kangaka ke. No, but I was not even saying about me because mina since angicela ama number bese ngine access kuye. Oh yeah. But I was looking holistically to abanye abazalwane because my interest has always been abanye abazalwane. So mina I had access bengamfolela noma yini phone I had access but kunabanye abantu abebenembuzo. So omunye umuntu tholo after church umzalwane uzobuza how into so yenziwa nje ngithi but ulana nangu brother wawungabuza ubrother wawubuza mina wayesibuzana soda nangu umuntu ozena nesambulo esithi 1 2 3 nangu ukhona wawungambuza ngiyamsaba how like that thing ukuba welcoming why ingekho ayikho that thing ukuba welcoming. So ngaba na the thing ukuthi ay lo muntu uyabathanda abazalwane or kwenzakalani until the day I think it was around May ila amakhona epulpit wakhuluma into engayi-understand ukuthi sisuka le emasontweni ethu sizalana sizomosha ubabumotha wakhuluma enye into ukuthi sizomvalela ubabumotha uphuphile kungathi bangena egateini nobamotha abakhona ngokungena sathethiswa nje sathethiswa nje ukuthi ningamane nabuyela la nivela khona. So nithethiswa ngephupho ngenxa yephupho lakhe noma khona into ayibonile niyenzile khona la engamjabulisanga ukuthi into ayibonile because before that I think around March umfundisi bekahamba eyovula inye branch eDurban. Oh. So Omotha. Yebo. Okay. So wathiwa ke okay abafuna ukuphelezela umfundisi bazo organize transport bakhiphe leyo mali leyo bahlanganisa transport bamphelezela umfundisi aye kwaNyuso. So ngaphuma abazalwaneni ukuthi no akahambisani nalonto le uyababuza ukuthi abazalwane bayapi kuzosala abantu la of which it was confusing to me because bakhona ama junior pastors azosala and it's just one Sunday uyabuya umfundisi akusikuthi umfundisi sekaya yes but ivangeli lihanjiswa yonke indawo beku right umfundisi ehamba naye yako Nelspruit yakuMpumalanga yakuphi kuphi but mangabe engasahambi naye esehamba ngeagenda kaNkulunkulu le yabizelwe yona umfundisi sekuyinkinga. Abazalwane they had to abanye ba withdraw sebekhiphe nemali be withdraw abazalwane bakhiphe imali ngayibuka nje nalonto ukuthi I wonder ukuthi lento yakho. So ngikhuluma nomunye umzalwane lento ukuthi lento engizwe epulpit uhlukumezile umoya wami because kunabantu abancane mosla abancane spiritually kunabantu abanama teenagers kunabantu abafikayo and the most bafike basindiswe ngoba besindiswa ngezambulo zakhe ubhuti. So mangabe sekuzokhulunywa kanjene epulpit yanga ngiphatha kahle le ndawo until ke kwadlula iweekend eyodwa ngoJune kwacaca ukuthi cha usiyalichitha impela ibandla kwacaca ukuthi nje uyalichitha impela ibandla ke wabuyela epulpit impela wawulichitha ke nje straight ke ibandla ukuthi yazi uNkulunkulu akasekho lana ngiyahamba mina i-tantrum umuntu ayibona tantrums umuntu omdala tantrums umuntu omdala and I was like enaleso sikhathi bese ngiqalile ukukhuleka from since le incident yang March May sengiqalile manje ngiyabuyela kuNkulunkulu uthunywe uyo lo muntu ngiyaphupha amaphupho ngiyaqhubeka ngiyakhuleka. So amaphupho lawo ungaphuphayo mangabe ngikhuleka kunomama abawu2 esontweni. Okay. So umama lo munye ngiyamtshela amaphupho because like angifuni ukuthi
because iphupho mina ngibelieve ukuthi iphupho ilakho uNkulunkulu usuke wona wena That's right. usuke wona wena about iphupho That's right. so ngimtshela lo mama amaphupho ukuthi this is what happened ngimqalile ekuqaleni ukuthi ubhuti lo ufike wangicela inamba uhamba isikhathi wangifonela mangifonela wathola ukuthi ngisemsebenzini wathi usemsebenzini ngathi angisemsebenzini wangakwazi ukukhuluma wathi no ngizofona ntambama mama ngabe ungasekho emsebenzini ngathi okay sharp akabange sakhuluma nix so up until ngibona lezi iphithiphithi iqala ngikhuleka so ngiyamtshela umama ukuthi okay this is what it's happening ngiphupha into so but I don't wanna angifuni ukuthatha any decisions about lokho before lithi iBhayibheli in a multitude of abacebisi angazi ngizothini ngesilungu Okay. advisors Oh yes. yeah so ezinye izinto zikhulume nabantu abadala ungaveli uconclude True. because iphupho leli kungenzeka ukuthi mhlawumbe alivela uNkulunkulu livela komunye umuntu because liyaphambana nalento engiyibonayo ukuthi lo muntu uthunywa uNkulunkulu hayi ngimchazela umama ngeke ngaphupha into so after ngaphupha into so kuyaphambana hayi umama aqala athi hayi asihambe siyokhuleka sifast Yeah. asifast esikhuleka athi sikhuleka ngoJeremiah 33 verse 3 ukuthi inkosi sicela ukuthi usivulela ama secrets sibone ay kwambuleka kwaba worse Yeah. yazi uthabani hey yazi ngakhala uyinyembezi ngoba ngicala ukuthi lo muntu kade ngisupporta yonke into ayishoyo yonke so uNkulunkulu mangabe ngembulela mina ungembulela ukuthi akaveli angithumanga Yeah. yazi ngahlala nalo into ngathi yo ngayikhuluma noGugulu ngathi sokwenza kanjani manje engikhuluma nabantu abadala angikhulumi nani nentanga zami ngikhuluma nabantu abadala Yeah, dad. ukuthi sokwenza kanjani manje so ngagcina ngibona ukuthi yazini akusizi ukuthi ngithi mhlambe ngizosave or khona umzalwane wa commenta in one of the post engizipostile wathi manje sisithobile ngoba sizwe ngawe ukuthi asimamele Yo. manje utsenze njani Eish. ngoba into engikhuthazayo ukuthi yazi ukuthini insindiso kahle insindiso ukushintsha every day Yeah. you turn ubuhamba ubhekele umpostoli Paul wayehamba persecute abazalwane washaya u10 ngoba esefikile uJesu so insindiso vele uzoyishaya u10 and uzosithola leso siphambano leso I'm willing ukuthi ngizosithola leso siphambano leso ukuthi in the first place if bengiyi follower of ubrother Enigma bengasiyo i-follower of Jesus Christ bengeke ngize ngishaya u10 but iqiniso fanele kube iqiniso lami leli ngoba I went to God ngihlale ngibaza abazalwane bethi you should have prayed for him and what as if I started praying that time a long time ago even around February there was a message kuthiwa ubrother Enigma uzoshona what egroupini yasesontweni kwathiwa simkhulekele dala simkhulekela hayi ukuthi sizoqala abazalwane bethi ngabe ngiyamkhulekela ukunokuthi ngizokhuluma iqiniso manje kudala ekhulekela ubrother Enigma dala ekhulekela even after wahliphiza ibandla ngiye ngakhuluma naye ngamiyeka wakhula off Sunday leyo Monday ngakhuluma naye ukuthi please ayikho into engalungiseki
is there anything that is too hard for God? Ayikho into engalungiseki. Ngicela ukuthi ubuyele lokukhuluma nobaba Motha. Because uma uthi uhamba uyapi? Uthi kwenzakale like ngakhuluma naye. So after some time I had ukuthi ngibuye after ngikhulume naye I had ukuthi ngibuye ngize ku the very same channel. The very same channel. Ngizwa ukuthi bazalwane angihambisani nalokho engikubonayo. Sure. Angihambisani nalokho engikubonayo. I cannot so sengizophila amanga mos. Angihambisani nalokho engikubonayo. And angawusho 1 2 3 ayibangihlasela ngaze ngayidelete. Ngaze ngayidelete ivideo but into engichazayo ukuthi bakhona abafowethu abayithatha. Yeah. So yeah. Noma manje sengithola isibindi sengimiye ngempela ukuthi cha ngimile kulento ngoba enye into unokuthi ubuye udoubt ukuthi am I sure ngoba ngimphikisa am I sure khona ukuthi abantu abazalwana mabekuhlasela ngempela uzibuze but ezinsuku zihamba ngiyabona ukuthi no imile lento imile and kuyavela sekuyavela manje sekuyavela Manje nawe ubulifaka iduku. Ngishisile futhi ngishisile ngashisa Kodwa anginalutho kodwa ngithi ezinye izinto zenzeka for goodness because now I can understand umehluko between holiness and modesty. Manje I had to go back ukuthi kahle kanti holiness uNkulunkulu ngokwakho yini kahle. Akusi holiness akusi yonke lento ukuthi ifuneke sigqoka amaduku akusi holiness yonke le. Exactly, that's how they interpret it. Thinking ukuthi holiness is modesty. No. Eish. Holiness uJesu Kristu uthi first wash the cup inside. Then the outside will be clean. That is the protocol with first the inside. Manje levangeli lokuthi siwasha ngaphandle kuqala. Livela up manje levangeli. Self righteousness nje. Manje awuthi isandla sakho. Usufake newashi. Fake neinzipho. Namaciko. Ufake Thobi. Ngiwile evangelini leli lale holiness. Hayi lapho ngiwile lapho. Ubusuziyekile zonke lezi zinto. Awubuvela ungazenzi. No, bengiziyekile. Einwele zami nje ngagunda ngasiqala phansi zaba iafro. Ngihappy ngalokho. I don't think ngizobuyela ekufakeni izinto. Not only for ama detrimental to inwele zakho. Mangigunda ngabona ukuthi iscalp sami ngishile ekhanda. Over the years ngilibele ngiyashisa iscalp sami. So one good thing ukuthi lapho angisabuye. Not because of isambulo. Not because of isambulo. It's your choice. Yeah. It's my choice. Manje washi Ring ngoba na ukhulumele ring la. Cha mina iring angiyekisa ngayisambulo. Ngisuke ngagaina. Oh, iseyangipintsha. Yeah, ayangipintsha. Ayangisa ngithi hayi ngiqone washi ngiyaliqoka nje. Yeah. Hayi yakubona iwashi kwathiwa ngosala kwi rapture because of iwashi. Iwashi kuthiwa mangabe lingenalo igolide. Kwakusho njalo. Oh, malingenakho inkinga igolide. Angithi igolide kuthiwa siligqoki ikhabazalwane bengikhulumisa ngendaba amacici. Manje bathina abazalwana masebekubona manje usufake nenzipho ufaka amacici njalo. Insindiso ayikho ngaphandle. Yebo uNkulunkulu mina ngokwami uNkulunkulu usinikeze ifreedom. Kodwa usho into eyodwa ukuthi kwi freedom yakho don't let your freedom be a stumbling block for others. So ukuthi ngifake lokho i-stumbling block kubani? Ukuthi ngenze inzipho i-stumbling block kubani?
ukholo lukabani engiliphazamisayo ngokufaka inzipho ngoba isicephe angibuyeli vele esicepheni kodwa nani besini idolize kakhulu ngibawuda yazi ukuthi abanye ubona uJesu mbendoda ubona uJesu yabona nje kodwa Nkosi yami angazi Thobi mhlawumbe angazi ngombono wakho do you think lento yezambulo mhlawumbe yazi ukuthi phela uNkulunkulu angavusa umuntu manje aqhamuke ne-revelation about God do you think sisazoba nayo into yokuyethemba ngeke kodwa ke izwi lithi we must not despise but test. That's it. Indaba ila ekutesteni. Indaba ila ekutesteni nasekubhekeni ama-fruit. Yeah. Uthi kuthiwe sowabona ngama-fruit. Manje wagcina mhlawumbe wayebona unkosikazi lapho wagcina ukufonelanga futhi. Blazini bade nonke. Lutho I'm sure ngisabeke mhlawumbe angazi. Isho nje? Hayi wagcina ngashongo lutho angifuni ukuqamba manga wagcina angashongo lutho. Ayazi ngabe kuhle. Kwamsiza ngabe kuhle kanjani? Lamsiza idlozi lakhe. How white idlozi manje? Ngibona ngathi uyabhula isikhathi ngibona ngathi uyabhula so ngibona ngathi hayi ngoba or ngithi uJesu wakhe hayi wamsiza uJesu wakhe ngoba hayi akusuye lo ngimaziyo manje kulezi zinto zoba okay before ngizokuyisa la ngifuna ukuyisa khona kukhona konke ke lo ma differences lawo abekhona then now so decide ukuthi hayi wele njalo ikuphi lokho obuthi cha lokho moya wami uyavumelana nalokho akushoyo like into ebingithathe kakhulu is yona lento ye dressing yabona into yokugqoka ezabantu besifazane nokuthi thina ibeauty ne ubuhle bethu ezabantu besifazane asibsebenzeli for ikingdom sibsebenzisa for idarkness so one of the things engitholile ukuthi mangibheka bonke abantu besifazane eBhayibhelini liyasho ukuthi ubani uRebecca wayemuhle uEsther wayemuhle but ubuhle bakhe buya stress eBhayibhelini ukuthi wabusebenzisa for the kingdom. Yes. So thina into engithathile kuyo yonke lento ukuthi ubuhle bakho abusebenzeli ikingdom. Abungasebenzeli ubumnyama awunikezwanga ubuhle for lokho. Unikezwele for ikingdom. So that's one of the main things ukuthi asihlonipheni yebo si free but ifreedom yethu ayingonisa omunye umuntu. Freedom yethu ayingonisa omunye umuntu ngimile kulelo. Kodwa ngilokho ngishilo iidolatry ayibenkulu kakhulu lapha. Ayibenkulu kakhulu. Ngiye ngenza amanye ama-post ngikhuluma indaba ye-idolatry yo. Ayibenkulu kakhulu. Angazi ukuthi kunento eningi ne ngiyibona ku social media ukuthi abantu bakhuluma nge-church hurt. Abantu abaningi batshela ukuthi mina angisayi esontweni because of 1 2 3. So if si isolated singekho kulula ukidolize izinto eziningi ezivelayo because akukho la si rooted khona, akukho la esithi la sidla khona. So mina nami ingifice lento bengi esontweni bengintengente because bengiquestion izinto eziningi bengihamba imega church question izinto eziningi izinto ezifana nabo o dressing
ngiquestion into eziningi. So bengingekho rooted ngamuva bengihambisa igroup ngisase ngale kanti ngizomuva. So ngangabe ngisaxhumana nabazalwane ukuthi yipi se group engihambayo. Yeah. So bekukhona ukuthi bengitenga. So ngiyabona ukuthi after all lesiphithiphithi esike senzeka we are called ukuthi fanele sibuyele ezwini, fanele sibuyele kwi-fellowship. Hayi mina ngiyanicela abazali nonke lapha emakhaya Nkosiyami. Ake simene eqinisweni. Let us defend scriptures, not a man. Yeah. Ake simeleni imibhalo not umuntu. Because lento ihlupha ngokuthi kwesisikhathi ugcina sinezi izinto zokuthi angilifaki isheet because uDlamini uthe ngalifaki. Angisifaki isiqoko because uDlamini uthe ngasifaki. Thini izwi? So ilithini izwi? Shuthi kahle makufa uDlamini, shuthi usenkingeni. Shuthi usenkingeni, shuma kuthiwa nje uvuka ufile. Ngoba phela akasekho ozothi ungakwenzi ukuthi. Azalwane, we all have an access ukuyoza ukuthi uNkulunkulu uthini. Asilalelelwa ngabantu kuphela, abantu abathile. We all have an access ukuya kuNkulunkulu. We all have an access ukuza uNkulunkulu ukuthi uthini yini ayishoyo. I believe ukuthi mhlawumbe angazi my conviction. Khona ezinye izinto uNkulunkulu afika azikhuluma. Sothi uzokhuluma kimi zingezami. Yeah. Nothi ukuthi mhlawumbe nje ngitshela ukuthi mangawufaka amatiki. Njengoba ngafaka. Mhlawumbe utshela mina ukuthi mangawafaki ngesizathu esithile mhlawumbe angangitsheli sona. Ebese mina ngithi singawaqoka amatiki. uNkulunkulu uthe nje iteki nje singemali ngaqoka at all. Mhlambe kuyinto ibekade iqone. Yabona mina these days angifuni qamanga ezinye izinto zengiconfuse. Ufica khona abantu abafaka iduku. Kodwa yaliqoka ibhlukwe. Yeah. Awugqoka amacici. You see? Omunye akaliqoka ibhlukwe. Akawagqoka amacici kodwa yayiqoka iweave. Yeah. You see? Omunye akagqoki konke. Kodwa mhlamba ke ngithi iring uyayigqoka. You see? So manje abantu abaningi yazi ukuthi biye ngibone namanye ama comments laba abantu bathi hayi okusalayo baningi abantu abarepentile. Shuthi ngenxa yalokho sekumele sithi hayi no ku right maqhubeke. Thobi mathi wakusasa la ngivuka ngithola igirlfriend ngilala nayo sibe nomntwana akhulu umntwana afunde agcina azasebenze ebese ethi mayisemdala bese aba usize emphakathini. Lokho kuyangenza into lento engayenza i-right. Akushintshe ukuthi into engayenza yabo ukuthi i-right. So ngizama ukuphendula lento ukuthi hayi bakusalayo abantu bayarepent. It's fine ba-repent abantu, glory to God, but abantu abangarepentiswa yifiye kodwa barepentiswe ukuzwa izwi lenkosi bahlabeke enhlizweni zabo bese kuba ukuphenduka. So manje abantu bama ngokuthi hayi okusalayo abantu barepentile. And abantu barepente kule gospel ya brother Enik. Abantu barepente kuyo. That is why that's it. Ngithi mina this is why ngithi mina kuleyo ngiwile kuleyo. So it was not true repentance. Umuntu ofika athi unokuthi umuntu ayiwena kusho ukuthi kwi holiness bo fake. Kusho ukuthi holiness bo fake abonga. I can say kusho ukuthi uqinisile uma usho kanjalo. Because beyi based ekutheni uthi but bengazi scripture ukuthi ibhlukwe there's nowhere in the Bible la kuthiwa ungaliqoka ibhlukwe. Kuthiwa do not wear what is, let not a man wear what is pertaining to a woman and a woman wear what is pertaining to a man.
yazi ngiwafunde wonke ama-version alelo verse nje ngifuna le gama lithi trouser and alikho igama lithi trouser what is pertaining to a man alikho igama lithi trouser laphana and khona abantu besilisa ababegqoka iziketi. Yes. So indaba ye trouser kahle kahle ivela mangithema investigate ngabona ukuthi no lento ye holiness movement it's a man-made doctrine. Yeah. Abantu who felt ukuthi in fact I don't know if I should say they didn't believe now because you just believe. It's by grace that we are saved. So these people, they wanted to show something different. They are humble. They wanted to show humbleness. So they decided, no, humbleness is we show no makeup, no trousers, no gold, as fagi nix. They wanted to show like they wanted to add with Christianity. They wanted to add entindisweni kanti no unayo intindiso if you believe in Jesus Christ. Yes. So it's man-made lento isuka kudala as much as sinama denominations amaningi nale holiness movement it's a denomination nayo hayi ukuthi it's a denomination. Yeah, exactly. As much as kune ZCC this holiness thing say denomination yayo on its own. Exactly. That is what I'm saying ukuthi ngiphumile ke mina kuleyo denomination leyo. Lo denomination ukuthi usindiswe because awugqoka ibhlukwe because usindiswe ngoba ufaka iduku. Sengone banje njengoba ngifa ngiyilukele sengibonile sibalikhulu njengoba ngiyilukele ngiyifakela inzipho zami. Awulutho. Shouldn't nokukholwa kwami kumele ube questionable ukuthi mase kuzokoniwa ikhanda lakho ayisho ku questionable ukholwa kwami phela makunjalo. Kumele ube questionable. Manje le doctrine is with the measure of holiness ukuthi simeasure holiness nge outside dressing ukuthi awusayigqoki I short sleeve awusay hey le doctrine le ye holiness ay ngiyibuka ade ngibuka recently ku social media angithi phela bengiku holiness song ngisafollowa isanginika algorithm isanginika isa recommended. Yeah. So ngiyabuka khona umunye oposte ukuthi 90 days of ukuthi bayeke izinto 90 days ukuthi yeka I-makeup or 90 days sibone ukuthi if le makeup ayisi uNkulunkulu wakho then after sizobona ukuthi after 90 days uzokhona na ukwenza I-90 days without I-makeup. So I'm like, you know, these things it doesn't work like that. It doesn't work like that. And another thing engibona ilekha kule holiness thing engenza ukuthi ngibone ukuthi yazi akaze or mhlambe yimi ngithi twisted akaze ngithole izinga lokushelwa or lokhalelwa as much as compare from isonto lami lingekho holy la before nalele holiness la ku holiness ilang engibone khona ukuthi ngibona abantu umbona umuntu ukuthi lo muntu useqedile ngamehlo nje became more attractive. Into engenza ukuthi nginga-understand ukuthi kahle kahle engenza ukuthi ngibone truly ukuthi i-holiness it's not about the dressing because ama-scam yazi ukuscamiwa mina ngagcina ukuscamiwa ngisaseDurban 20 years ago ngisahlala eDurban ngisafunda isikole
lento yokuskemiwa ngiphuca ifoni ngenza into yama scam la angiyazi into yama scam but kwi holiness movement ngiyangathola ukuskemiwa sure ngiskemiwa umuntu ofaka iduku ofake ogqokile scam eish oh my god ilast I experience ukulastwa umuntu wesilisa ukuthi kubhlungu kanjani ngi-experience ngumuntu okwi holiness church ngabantu abakuyi holiness church so kahle isebenza that's why ngiyidenounce le nto yabo le doctrine ngiyidenounce ya ne yabo njengoba ngifike la ngike ngacanga ukuthi mhlambe ukuthi abazalwane ngaba offend labade bengilandela mhlambe ake ngifihla inzipho ake mhlambe ngivale ukuthi ngiqhinile ake angivali ngiyidenounce eish sizana ukuziphilisa impilo ngiyidenounce ngoba mabesho 90 days ngiphilile lempilo from skhat and ngiyabona ukuthi it's so easy to change wardrobe it's so easy ukuyoshisa ushisa makeup ushisa yonke lento ukulungisa ngaphandle it is the easiest thing it is the easiest thing but can you change ugossipa ngoba you are a gossiper can you change that eish how long will it take you why singenzi ama 90 days challenges of ukuye kugossipa can we make those 90 days challenges okulasta abantu besifazane can ama men in holiness benze lo ma 90 days eish we last because it last I was lasted after ngigqoka isikete eside nedu ngivalile yazi ngaze ngathi omunye usise ngangihamba naye esontweni uthi hey lo bhuti ngendlela kubheke ngakhona hey uqedile yazi lesikete engangisigqokile ne ngaze ngahamba ngoshisa leso sikete because I thought mhlambe yiso mhlambe si through mhlambe ngaze ngawushisa naso leso sikete ngithe mangixoxa le ndaba nogogo wathi ungibonise leso sikete ngamsendela wathi asinalo leso sikete iholiness ingaphakathi sebeyitshentshile manje abantu iholiness sebathi singabatshela ukuthi iholiness ingaphakathi singabatshela ukuthi uNkulunkulu ubheka inhliziyo how sekshintshile manje eish uNkulunkulu usebheka ngaphandle manje hey my daughter as I'm even reminded by ukugcotshwa kukaDavid ukugcotshwa kukaDavid baningi abantu mhla ngelanga lakho lokugcotshwa ababethathwa bebekwa phambili kuba ngathi bona abafanelekile you know kuhleliswa baningi abantu kodwa kwathi mase kufika kuDavid ukugcotshwa kwaba into ehlukile engafani nakula. There is one instruction that was given to who was this Samuel. Yes. Wathi ungabheki ingaphandle ngoba mina ngibheka ini ingaphakathi lo muntu inhliziyo exactly ngibheka ingaphakathi lo muntu. So this thing iyakunikeza challenge ukuthi bangaka abantu esiba disqualifyile ngokubuka their outer part disqualify demonize umqede ngenxa yokubuka nje ingaphandle lakhe. You see abanye abantu sabathatha sabenza ama devil worshipper sabademonizer bakholwa at all only to find ukuthi ingoba kasigqokanga isketi leseside wena osithandayo ingoba akagqokanga iduku njalo zonke lezi zinto uyalazi naye ingaphakathi lo muntu loyo. I've seen at least I've encountered with many people, but I've seen people, evil people, bagqoka iduku. Hayi, evil people ayibo. Umzala kahle. Hayi suka. Suka never. Evil people. No, you can't. Akekho umzala noso. Umuntu adlule umuntu ongakaze asakhola nokukhola ngokwempilo.
nangokobuntu uzibuze nayi ayikho lento. Mina I used to say ukuthi uma umzalwane ungakwazi ukuphila, okay, angingibeka nje ebandleni sikhonzana ngeziphiwo, Yeah. kodwa ngaphandle emphakathini sikhonzana ngobuntu. Yeah. So uma impilo yakho igcineke esontweni ukubonakala ukuthi wena umzalwane, shuthi ubuzalwane bakho buseklishwe kuphela ukuthi ukuphi, kodwa mawusungaphandle sokuyi something else. Njengoba ngisho ngithi ekhaya siphile nabantu abangakholwa, kodwa siphilisane ngenxa yobuntu. Nasemphakathini siphilisana ngenxa yobuntu, kodwa ebandleni thothi siphilisana sikhonzana ngeziphiwo, emphakathini sikhonzana ngobuntu. Futhi ngamanye amagama uyomiyeka umuntu umbone ebulwa ngabantu, uyikhona indlela ongayenza, mhlawumbe ungamemeza noma yini ngenxa ukuthi babula umuntu ongakholwa. Ngoba phela shuthi wena impilo yakho isesontweni kuphela. I think this thing mina ngiyayithi yazi i-cult ifike ngenye indlela. Ayifike ngenye indlela. Because thina sazi ukuthi i-cult it's only whereby basa amakhandlela sisenza Nempepho nempe. Hey khona i-cult efikile la. Hey. Hayi khona i-cult efikile. I-cult le ekhuluma ngama-vision. Like kube ne whole sermon of ngiphuphe ama-vision, ngiphuphe. Bengikuwona ama-group we-holiness. I'm telling you lapha kusetshenzwa ngokuthi umzalwane uphupheni. You see? Umzalwane uphupheni, umzalwane i-vision, hayibo. Ngiphuphe i-rapture, ngiphuphe ngisala, ngiphuphe. Waya. Mina Nkosi yami ngicela nje ukwenza ngibe frank enough nje ngale. Ngisho ukuthi kusasa ngiba nebandla kusasa. Mina ngiyababonga abazana abaphuphayo. Abahlale nabanye abaphupha. Abazana abanama-vision, abaphuphayo. I'm thanks. Ngamane ngabi nabandla. Ave beyinki. Uyazi ukuthi abanye yazi ukuthi khona umuntu onguphupha kusasa. Akuphupha yathi ukubona uyimamate. Khona abantu abazoyithatha bagijime nayo leyo nto leyo. Ngoba uphuphile. Kulula ukuthi baconfirm iphupho. Umuntu lile iqiniso ngempela. Without even going to your corner and pray. Hayibo. Ngihlezi ngithi mina yazi into oyiphuphile. Kwesinye isikhathi ayingalo umuntu omphuphile, mhlawumbe ingawe wena ophuphile. Wena usugijima utshela abantu ukuthi usibani umphupheni nabamdemona. Bazalwane, kukhona i-cult efikile these days. Le cult efikile amaphupho and manipulating our mind. Yabona isithi manje asasebenza ukuthi sifaka abantu kuma drugs, sesisebenza ngokuthi sishintshe indlela zabantu, indlela abacabanga ngayo. Uvela uphuphe uthobi umbone esolwandle ngaphansi kwamanzi. Ungenwe spirit of and then ebesisithi asilethe izinto ezithile iconfirm leyo nto leyo. Silethe izinto ezithile, silethe kokunye vele silethe omunye umuntu ophuphe the very same dream. Baza khona i-cult efikile Nkosi yami. Hayi khona i-cult efikile Nkosi yami. Yabona amaphupho. Ayisawubonga amaphupho. Xoxela ubhuti wakho, usisi wakho, ipartner yakho bekubonise before uzovula ikhamera ukhulume ngamaphupho. And abantu balimele. And masingeyeke nalokuthi abantu balimazene because of this thing. Kakhulu. Hayi balimela abantu shame. Ngiqamba namabandla amanye awashayikile. Some of the churches ufica nje abantu abasekho because of this thing. Because of lento yamaphupho. Exactly. But now ukhona kulento ukuthi nawe sihamba nge-24 or usalile. Yazi lento, this is why Apostle Paul ebiza nge-doctrines of demons. You know, once waphuma kwi-doctrine yeqiniso wangena kwi-certain doctrine, yazi ngakhuleka ngithi uNkulunkulu ama-doctrine maningi. Kahlale uNkulunkulu iyiphi doctrine e-right yakho? Yazi uNkulunkulu wavela wathi
mekhuluma kimi wathi i-doctrine yami mina it's LOVE, uthando. That's the doctrine. So anything oyizwayo, if ayinalo uthando lwaNkulunkulu nothando labantu, phela 2, love God with all your heart, mind and soul, and love your neighbor. So if anything oyizwayo noyibonayo ayibonisi uthando lwaNkulunkulu, ayibonisi uthando labazalwane, uthando labantu, lo doctrine i-denounce. I-doctrine yami i-based on uthando ukuthi 1 John, he loved the world so much uwathumela indodana yakhe ezelwe yodwa. Na i-doctrine ukuthi izosifela, na i-doctrine la amanye yonke it's man-made, yonke la amanye nje dlala nje uMasigcozo. I-doctrine, i-doctrine nje uma ngabe so mina ngibone ukuthi that's why ngithi ngiyidenounce le doctrine le, because ingibonisa ukuthi ayinalo uthando. Yazi ngendlela abantu abagqoka ngayo, the way esidemonize abantu, esithi ama-slay queen or esithi ama-harlot, because now uma usukuyi-holiness or unokuthi uma ubona umuntu ogqoke ngalendlela bathi it's worldly, umbone ngathi it's a harlot. And I remember when I was in Durban, bengihlala lapha ku Smith Street, benginentombazane yinhle, intombazane yasempangeni, dayisa ngomzimba, indlela intombazane. Sure. Yazi umuntu omuhle uzibuza ukuthi hey lo muntu thuthi uNkulunkulu the day amdala, hey angazi bekunjani. Hey madod. Emekahle emuhle. Kodwa intombazane beyidayisa umzimba. Bihlala efleshini elilodwa naye. Edayisa umzimba. Yazi I used to feel something. And leso sikhathi bengakasindiswa ngaleso sikhathi. Yeah. But I used to feel so much pain. Ukuthi I wonder yini there is so empty kulosisi eyenza ukuthi. Cause lo muntu mangimbhekile mina, she's so beautiful. But uyayidayisa, uyayishushumbisa ngempela. So I used to feel something. So when people are preaching about masibiza abantu ngoJezebel, sibiza abantu ngeifebe, sibiza abantu ngabomahosha because of their dressing, do we feel something for them? Eish my dad. Eish. Yabona ke lento yothando. Isibuyisela lapho ukuthi i-doctrine yangempela uthando. No Jesus uyasho ukuthi ngabafundi bami, only if nithandana. The first command. So okuhamba phambili ukuthi kufanele sibabize benjalo abantu. Ivangeli lizobashintsha. Mase bengaphakathi bazoshintsha abantu. Hayi ukuthi sithi mina idlamini hamba ogqoka. Engathi manje uNkulunkulu uthanda abantu abagqokile. uNkulunkulu uyayigezela yena umuntu. Ukuthi sithi hamba ogqoka. Kungisiza kani lokho? Ukuthi simtshela ukuthi hamba ogqoka. Ngiyithanda into esho Thobi. Phobora isikhathi sethu nje la ekhaya. Manje into engiyithandayo, ngiyazi ukuthi ngiyama comments azovela la ukuthi esizohleba. Hleba kanjani public? Awu amakamera ethu, amakamera. Ama microphone. Ngihlala ngihleba nikhuluma ngoEnigma, but when he was mentioning people's names, bekuhle mayena ethi hey bani hamba uyaqoka Jesu akufuni lokho, and when you yellow bone wena uJesu akufuni futhi. Yeah, ngeke ngasho lapha kwi-channel lapho ukuthi omunye umuntu into mayengenayo akayifuni. So mfethu siyabonga mfethu, thank you for coming. Bakuthola kanjani nabantu abadinga, ngiyazi uyana ne-channel lapha bayithola kanjani abantu? Hayi nginje nguThobi Sibiya channel yakho. Ihlangene ubhala into ehlangene.
I think kuno dash. Yeah, kodwa Oh, umuthi Tobi. nje Tobi Sibiya. Izovela. Iyavela. Okay, la sibona khona lezi zinto Hayi bazongithola lapha abazalwane. Yes. Ngiyaqhubeka. Angisindiswanga ngo-Enigma. yebo Angisindiswanga ngo-Enigma. Bengifuna ukubona lo muntu othi ubona uJesu. And i-holiness nokulunga kwangaphandle kufanele but kwenzeka ingaphakathi malungile siklina ngaphakathi first ingaphakathi malungile umoya ngcwele uyakutshela ukuthi sincane leso skedi yakumpintsha leyo nguqu. exactly bazalwane masiyekeni ukwenza abantu abathi lo moya ongcwele akekho umuntu owumoya ongcwele uphila naye lapha ekhaya unawo umoya ongcwele abantu abayeke ukuzenza umoya ongcwele abayeke ukuzenza umoya ongcwele bengihlili nalo ke ihlubuka lika Enigma ebeyathekile sebo kakhulu mfethu uthe hayi ku TikTok ubani Tobi Sibiya yonke indawo Tobi Sibiya sebo kakhulu Masotobe. Hayi kubonga mina. Thank you so much. Siyabonga kakhulu. Bafowethu siyabonga kakhulu egameni lika Jesu Kristu. Manje sithuka phela nikhumbule ukuthi siyazwela ubuhlungu. Nithuke kancane, ningathuki kakhulu. Thukani nje kancane, thani nje kancane inhlamba. Ningayithuki ithukeni khona kodwa hayi kakhulu, thani nje. Kodwa nje angazi phela umzali noyithuka inhlamba. Siyabonga kakhulu bazalwane. God bless you. Amen.